Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart. You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Babu Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063-689-8922 or 082-459-1816. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babo sizwe babo jabulile umfana omhlenje ekhehlela umlungu namhlanje sinomakhosi ucele osuka emthwalume usiphathele isihloko esithi lento ihlala emfuleni inamba yakhe ithi 078-547-7828 Makhosi sicela ukuthi ubingelela. Ngiyabingelela abalaleli bami abahle. Ngiyabingelela ekseni. Makhosi ngicela ke sikhulume lana uthinte into othi unento yokuqhuma noma isifutho umuntu mezomenza lesifutho ufuna afika afake iomo lapha ekhaya. Akusichazela kancane ukuthi isifutho osinikeza umuntu osuke ethi uyintandane. Yebo senzela labantu abayizintandane abangena baba abangena ma. Yebo. Okay. Why ukwazi ukuthi ukukhetha bona bebaninga ngabantu abaxakile kwenze kanjani? Into edala ngikhethe bona umuntu uma intandane babudote umuntu ongena bani. Noma ngabe nabo o-auntie nabo malume imvamisa o-auntie babe bangasupporti kakhulu. Uthothi izingane ziyintandane sezizohlezi zisupportana zodwa. Oh Nkosi yami. Silekelela lapho mina. Makhosi ukhuluma lana kodwa ngiyathanda ngoba awukhulumisi komfundisi ukuthi unesigqabo sokuxoshisa umuntu emsebenzini. Ake usithinde nje kancane. Kahle Babu Dokotela lesigqabe somuntu nje ukuthi mekuphazamise emsebenzini. Uma kuphazamisa. Yes, ehlupha nje. Ahambe kusale wena. Ya uzohamba phela ngcono uhambe bangcono uhambe mina. Ngcono uhambe mina Babu Dokotela. Akuhambe yena. Yes. Akuhambe yena ngoba uyasho phela noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usiza oyisizayo. Okay. Lesiqabo lesimo ukuthi lo muntu emsebenzini okuphethe kambi sizosebenza. Thola sona nje sizosebenza. Makhosi ake uphinde usilawule lana unenamba ezo2 kwenze kanjani ube nenamba noma ifoni yakhe ifaka ama-sim card awu2? Lenye yathwasa ngenzela ukuthi ngalesikhathi ngibhizi kakhulu. Ithini la thwasa? Ithi 083-723-0468. Uyazi mkhwena wakho sekunethwasa oyazi namba lo ngekhanda? Uyazi Babu Dokotela. Uyazi siyasiza nje abantu nayo uthwasa. Awugcina zile. Yebo. Makhosi ake sikhulume lana umuthi wokuhlanganisa amathwasa noma abazalwane. Abazalwane. Yabona ke lapho ke Babu Dokotela sishayela uvalo. Imako ungazoqhube amathwasa yini azodinga ukuhlanganiswa kanje? Ngoba phela abantu bazothwasa bayahamba yini manje usufuna ukuthi ubahlanze ngomuthi? Uyabona Babu Dokotela amathwasa ngikhuluma ngamathwasa thina esiwaziyo ke. Angikhuluma ngomuntu ongoyenza abe nalithwasa. Umuntu onamathwasa sukume. Amathwasa anomkhubo omumbu ukuthi ahlangane ngawe gobele wena ungazi. Njobe ezohlangana ngawe nje azokhuluma ngawe angahamba wonke amathwasa hamba one. Usala ungenalo amathwasa. Lo muthi uzokwenza ukuthi njengoba ezohlangana lamathwasa engaphakathi emzini wakho wona lamathwasa azolanda amanye amathwasa azongena. Sho lento nakubazalwane ungayenza lento. Kubazalwane phela ngithi abazalwane ibona futhi abanzohamba beshumayela izwi lenkosi ukuthi ave right umfundisi wethu ave muhle umfundisi wethu. Bokuvakasha enkonzweni. Yebo vakasha enkonzweni bangena kakhulu abazalwane. Makhosi ufuna singene lana usukhulumisa kwezinyanga ke manje usuzosidida ngathi uchallenge kwathina ukuthi sinda lapho umkhulu ezofikela khona. Siqale ngomkhulu yini lento ekuthiwa umkhulu inyoka uqamu imfene ispoke indle ngesikazi sikhuluma into eziningi. Hayi umuthi Babu Dokotela. Umuthi ozofike uthole. Wena okubaluleka ukuthi ifanele usinde. Manje ngisinde idle yonke njengoba nginamathaya. Cha. Uzosinda nje lapha emsamo nje indawana nje encane. La ezohlala khona lento yakho. Imali gogo. Lento Babu Dokotela 100,000. Okay. Njoba 100,000 Babu Dokotela. Babu Dokotela njengoba 100,000 mina kudingi lo 100,000. Ngidinga u50 ungahlephula
ngahlephula ngo50. Okay. Ithongo lidinga lu50. 3 months Babu Dokotela. Waphela u3 months uzobe suyangibuyisela lu50. What if mina ngingenasikhathi sokudlala ngifuna ukunika yonke same time? Angidingi yonke. Washintsha. Angidingi yonke Babu Dokotela. Ngidinga u50. Okay, ngikunika ke lo 50 ngoJanuary mhlawumbe uFebruary ngithanda ngibe nawo lo 50. Kulethe. Nginike lo 50 emva kwa 3 months uyobe songibuyisela lo munye u50. Okay, noma ngabe ikhona ngiyibeke. Noma ngabe uyayibeka noma ngaba uyibeki kodwa mina imali engidingayo u50. Siqala umsebenzi. Ngoba lento engingenza uBabu Dokotela ave kudlalwa Babu Dokotela. Angifuni ungene kakhulu. Geza ngale mpande uhambe uyokwenza iloan uboleka imali. Abeze bazolanda impande. Yabo njoba uJanuary. Imali senifuna ukudla amalona ngomuthi. Yabo njoba kuJanuary kuyabhubha. Yabhubha Babu Dokotela. Imake emntwana ethongo. Geza ngale mpande uhambe uyokwenza iloan. Uyoyenza iloan ebank noma uyoboleka kumashonesi lawo 200. Ebank Babu Dokotela. Sikhuluma ngebank. Okay, ayichaze. Sikhuluma ngebank Babu Dokotela. Umlalela keze kumakhosi ucela landa umuthi uzozibonela uma ethena ufuna ukuboleka imali ebank nje enkulu ngithi uma ufuna ukuboleka imali ebank enkulu akeze kwena aqala thatha into kumina ebese uyoboleka imali thola ibhodlela lemawonezi uyolibeka emfuleni le bhodlela lemawonezi uzoyiliyeki bengithi uliyeka ngoba nevideo yakhe endala le iphume namhlanje ikhuluma ngale bhodlela kanti yini lapha ngale mawonezi ke manje uyolibeka nje eduze kumfula imake menginalo ekhaya ngisene ngiyolibeka manje cha phela uza ngumakhosi ucela uzolibeka linani Babu Dokotela bese ngicaba ukuthi ngisene ngithi umuntu oseNewcastle ubona akalithatha olibeka kushisa ngoma uza ngumakhosi ucela futhi uma uza ngumakhosi ucela ave uzofika manje uhambe manje okay yalalo ukwazi ukuthi wenze lo yena yebo into engidinga nje uzongiphathela ithawula lakho ungiphathele isixubu okunye khona umakhosi ucela unakho hayi lento uthi umuntu aphathe nengubo zokulala cha oyithawula isixubho kuphela ithawula isixubho kuphela Makhosi eziphi insuku ongasebenze ngazo mhlawumbe usesontweni ngikhona nje Babu Dokotela bafone nje beze bazongithola ngikhona manje abazothi bafonela uthwasa wathi uzobaphosela imithi ayiyenzeki lonto kuwena hayi ayenzeki ngeke ayenze uthwasa athi sengikhokhile Makhosi uthwasa ngithumela imithi isebenza kanjani sifuze ukuchaza ukuthi ethukile ithwasa hayi sichaze njalo thwasa ngeke inamba yakho ithini emntwana ethonga inamba yami ithi 078 50 77828 Makhosi sinike ithuba abantu baqhubeke balalele okuningi mase bayafika asibuyele kule ukuthi uma ngempela uzothatha lento uphatha 100,000 but u100 but uphatha u50,000 50 mase uthi after 3 months mase kuba omunye 50 yebo hayi Makhosi uqedile ungethola asibonga kakhulu Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile ithi lento ihlala emvuleni ukuthi yini ke le isithwalo noma yini kuthiwa sikhuphula inhlanhla uzozwa ngumakhosi senikhuluma noba u2 ngoba kunezinto ezingakhulunywa ocingweni Babu Dokotela abalale efuna bayazi lona ukuthi ave ezobuza umakhosi ucela manje Makhosi ngenze nje ayikhulunywa kunezinto ezingakhuluma ocingweni esidinga ukuthi ifike esigodlweni nibonisane nomakhosi ucela athi sengila emathuneni ngenze njani hayi ufunani lapho ukhuluma nomakhosi ucela hlisa umoya khulume nomakhosi ucela yonke into siyabonga kakhulu obonga Babu Dokotela babesizwe bawujabulile siyathobeka siyabonga abalaleli niphile nje inkosi amen Mlaleli, isangashintsha impilo yakho. Thola nansi indoda edla masi. Indoda le oyithuma ikwenzele konke okufunayo. Le ndoda iletha abantu kwibhizinisi lakho. Le ndoda izivula zonke izinhlahla zakho. Woza sikuvusele yona ngo30,000 rand kuphela. 30,000 rand kuphela. Sishayele ku063 689 8922. 063 689 8922. Indoda yezimanga, indoda edla masi.